Sanibona. Usabingelela sideleleke kanje. Hey, amawele wasizwa nala esambeni khona. Asidelela amawele. Kodwa uyabona kade ngangisho ukuthi kukhona leli wele lingenangqondo. Leli wele ngathi liyisilinyana. Khona iwele lingasile. Leli wele lingazazi noma leli linye. Inkingi ukuthi iyafana le genge manje bese ngihluleka ukuhlukanisa ukuthi ilona liphi elingenangqondo. Liveza. Manje lamawele ngendlela angasile ngayo awakwazi ukuyibona ngisho kwawona. Cha, lilodwa elingasile. Ilele elidayise ngelinye labuya selihamba noNdlebe litshela ukuthi bazoba amawele futhi noNdlebe. Ungafana lento nje. Kanti selibalekile leli linye. Libona ingela email into engenangqondo. Ngiyasola nezintombi zabo ngathi bayayishare labafana. Beyithathaphi. Uyabona phela umuntu owazala lezi ingane, umfazi wazala lezi ingane, uJehova kamshanga ngoswazi wamshanga ngesagila. Amshanga ngesagila wamxebula. Yabona ukuzala izinto ezimbi zibe yidabule. Zembi yonke indawo. Ngoba kungcono la emotweni uyedwa umuntu omumbi. Yeah, ubanike omumbi manje. Yini kwakuthusa lokho? Hayi, usho ukuthi mina ngifana noNdlebe mina. Kanti uyazazi ukuthi ufola ngaNdlebe. Ngime nguNdlebe wena uyilele linyiwele phela. Lele kade lingekho evidweni ya. Lele lisile lisebenzayo.